We are live. Sibingelele babukele emakhaya ohlelo lwethu libizwa ukuthi iCutting X. Lapho esuke sivakashela khona amalokishi aseThekwini ahlukahlukene sithole ngempilo yakhona ukuthi iphilwa kanjani impilo kulelo lokishi. Ohlelweni namhlanje sidinga udaba lobugebengu endaweni yaseNtuzuma. So sasa intambo sinikeze uwele khona lapha endaweni yaseNtuzuma. Wele Siphinde sibingelele kubabukele emakhaya ohlelo lwethu olibizwa ukuthi iCutting X. La namhlanje ngisendaweni yaseNtuzuma ngizozwa kabanzi ngobugebengu obuqhubeka kuyona kule ndawo yaseNtuzuma. La emva kwami nginobhuti ababili. Bobhuti ninjani? Right. Yize noma sithukile. Phela la indawo thina sesihlezi sithukile nje. Awu nithuswa yini bobhuti ngoba nibukeka nabantu abangayibamba impi? Le akuseyona impi yiWall Street. Uyabona lapha ngenhla siphelile izinkukhu zikaManzama lapha esitobhini esidala. Ngapha abafana basingenele endlini, baphansi abafazi bethu. Uma uthi uyagoloza bhuti into abakwenza yona, ngiyasaba. Mana ke bhuti, bakwenzani kanti mawugoloza? Hayi na ungasibuzi phela umsangano. Obvious bashaya. Hey siphelile induku somphakathi la. Man, masi angaze ngishawe mina mfethu. And why uthi sishayiwe? Uyisho kanjani lento si live ku TV? Hey wasimix, iqiniso fanele laziwe. Akuziwe uzosinikiswa amahleza la. Si live. Sixolise babukele emakhaya si live khona la eNtuzuma. Bobhuti asehle simemoya ngisacela ukubuza. Ngabe khona nikwenzayo la endaweni enikuzamayo ukulwisana nobugebengu? Lutho masithi siyazama siyashawa. Uthi uyobika lapha epolice station so amaveni awekho. Hayi mina ngiyazi lento ukuthi ihlangana naphi namaveni manje. Uyaphinda futhi uthi usiyashawa live ku TV. Uyazi ukuthi iSouth Africa izothi mayibona thina icabanga induku nje. Wasimix asisheli la. Sidinga idanga ezindaba ezikhungethe umphakathi. Ngiyazi ukuthi asesheli. Kodwa ngisho uyazi ukuthi mangakana namantombazana azobuka lo live. Wasimix unokuzenza isoko elitabukile la. Shit. Sixolise kuleyo ndawo asibingelele la ngobhuti. Bhuti unjani? Ngiright kwenze njani ngibuza lokho? Bhuti sabe indaba la sambe sivakashela amalokishi ahlukahlukene sithola information ukuthi kuphilwa kanjani lawo malokishi. Usho ukuthi angiboni ukuthi nabe izindaba ngithi nayi necamera lapha yana. Ngihlakaniphe kabi mina ngisona isidumo. Sixolise bhuti. Bhuti njengomuntu ohlaniphile, ubani ungqongqoshe wakaZulu Natal wezokuphepha? Ayi ngibhizi kabi mina nginalanga lonke. Hawu waduba manje bhuti. Hayi angidubi ukuthi ungibuza umsangano. Ngizwani nomsangano? Hayi. Cut. Siphinde sibingelele babukele emakhaya ohlelweni lethu libizwa ukuthi iCutting X. La nginoma sisakhuluma ngabo ubugebengu endaweni yaseNtuzuma. Mawami ninjani? Ngiyaphila ngani yami. Wena unjani? Hayi ngiyaphila nami mawami. Mawami, kunjani ubugebengu kule ndawo? Hawu mina bangithinti. Angani bazi ukuthi phela ngiphatha imithi lesizulu. Okuwumfanyana okwangena la ekhaya ukuthi kuzama ukuzoqhekeza. Kwavele kwashawa izulu kwafela khona lapho. Kanti nezulu vele lalilibi. Mina ngenza ngalutho. Hayi. Sibonga uvo lakho ma back to uwele studio. Ngoba kunabanga abamzoleli lento engekho. Wele we are live. Yeah, we are live and rolling. Ohlelweni lwethu libuzwa ukuthi iCutting X. That was ama resident yaseNtuzuma telling the side of the story ngecrime eqhubeka khona endaweni yaseNtuzuma. So njengamanje we'll move straight to ezemidlalo. Namhlanje kwezemidlalo sikhuluma ngesport gambling. So sobuyela khona eNtuzuma sibone ukuthi uwele usiphathele bani khona lapha eNtuzuma ozoke athi sithi fahla ngeexperience yakhe kwisports gambling. Sho wele. Sibonge lapho kuwele studio bafo. Sanibonani mabukele emakhaya. Igama lami nguwele aka Wele. La ngino bhuti. Ubhuti uzosichazela kabanzi ngeexperience yakhe in sport gambling aphinda acebise nombukeli ekhaya ngesport gambling. Ngibonge isu.
Ya okokuqala angisiye ubhuti ngomalume ngimdala kabi ukuthi ungangibiza ngobhuti kwi-TV. Ya wethu isimningi iminyaka ngikhembula mfethu. Oh, umalume mayithi iminyaka miningi mhlasimpe iminyaka emingaki nje. Ngaqala ngo-2012. Usungabala ke njengomuntu osebenza kwi-TV ukuthi ngabe leyo minyaka mingaki. Oh, hayi. Miningi leyo minyaka malume, iminingi impela. Manje kuyawineka or usazama kusukela ngawo 2012 loyo. Kunzima ukuwina mfethu ngisawine u500 futhi nawo lo 500 ngawuwina ngo2020. Sabathe ngiyazama nje kuyageja. Ngiyakuzwa malume. So ungathini kumuntu ofisayo ukubheja naye awini? Ngathi kushiyana idlozi mfethu inhlanhla zabantu ayifani. Kodwa ke ningayifanisi nami mina ibhadi liyangithanda sidalwa kodwa ningayeki ukuzama. Oh hayi. Yayizwela ke mbukeli uthi umalume ningayeki ukuzama. Gembulani nani lapho nithatha ama chance. Back to uwele studio. All right babukeli, so that's it for the day. That's a wrap. One last thing, I mean. Please subscribe. Cut!